Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zelokhu ziqhubeke njalo nokwanda izinkinga KwaZulu-Natal emva kokuhlasela kwezikhukhula ezinamandla eshiye omkhulu umonakalo zaphinde zadlula nenqwaba yemphefumulo. Sikhuluma nje section eIPHOyisa lesifazane lophiko labajuzi eliminze ngesikhathi eliyosebenzela ePietermaritzburg njengoba lokho aqhubeke njalo ukucinga kwabantu abadukile abahambe ngazo izikhathi zezikhukhula. Namhlanje ngesithuba zabo 11 ekuseni iPHOyisa leminyaka engu42 Sergeant busisiswe Mjwara kube ukuthi ubebhizi ecinga abantu abadukile abathathu emfuleni umsunduzi nala amenze khona okuthiwa uphelele ngamandla wabe eseminza kanjalo. Kube ukuthi ke nenja K9 li nayo ibe isizama ukuphuthuma iyomsiza nayo yaphinde yaminza yabe isifa kanjalo. Bazamile ke ukumtakula bamphuthumisa esibhedlela ngokukhulu ukusheshsha kodwa kube ukuthi ufike esevele eseshonile. Lezi ke bafethu indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo ngoba lokho siqhubeke njalo nokwanda isibalo sabantu abashonile njengoba kube ukuthi sebe u443 kanti ke bawu63 abangakatholakala abasadukile. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje, ungakhohlwa ukusilandela ku-Instagram @zwide_media.